Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Uyayayi wema uyazi. Awu wesho kamnandi ezweni. Uyazi. Ayicula kanjalo, cula kahle ufundisa izwi lakho, ucule kahle nje njengoba kade ngishilo. Yabo njengoba ngisho kumele ucule kahle. Nami ngicula kahle ezweni mangithi wema wena Nkosi uyazi. Ayayayi ezweni lami uyazi. Asitsho siwu-two wema uyazi. Ngithi ayayayi wema. Acula kanje kade ngikutshela ukuthi cula kahle. Usho ukuthi ngicula kabi mina manje. Hayi ucula kahle kodwa cula kahle njengoba kade ngishilo. Sithi Ezweni ezweni. Eh, hayi kanjalo. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Vele uthi wena Nkosi uyazi, ungasho njalo. Oh sithi we wena Ah, eh, wena Nkosi ayayayi. eh. Hayi lokho, ungasho ukuthi hayi hayi hayi. Ucule kahle nje. Ufunani kanti mina ngoba ngicula kahle ezweni nje ufunani yini oyifunayo? Kunini wangiqala? Waqale wathi sihamba nojumbo ngicula kabi namanje uthi futhi uthi ngicula kabi. Ucula.